Siyabingelela emakhaya. Nibingelela uThandazo Mtunga Umbulazi, umzilikazi kaMashobane, Mntana Inkosi, eSowethu eZola. Sizoxoxa ke namhlanje ngeyibusiso ukuthi izibusiso zifika kanjani ezimpilweni zethu. Siphinde sixoxe ngokuthi iziqalekiso zifika kanjani ezimpilweni zethu. Okay. Sinezwi esilithola kuDeuteronomy 5 verse 6 verse 16 elithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Siyalithola lezwi futhi mesifika ku Ephesians 6 lithi bantwana hloniphana abazali ngoba lokho kuhle enkosini. Kodwa liyakhuluma nabo futhi abazali ukuthi bazali ningabathukuthelisi abantabenu. Right. Abazali mebesasiphilela sisuke sisesenomthwalo wemfanelo wokubanakekela nokubathanda nokubazisa. Abazali bawo uNkulunkulu bethu basemhlabeni. SinoNkulunkulu wethu onguJehova umvelinqangi. Ngaphambi kokuthi simazise uJehova umvelinqangi, sinomthwalo wemfanelo yokwazisa abazali bethu besasiphilela. Angeke ukwazi ukuthi ushiye ekhaya kumapetupetu uthi uyolunga esontweni uyodumisa uJehova umvelinqangi. Le ndaba ngikhulunyiswa ukuthi ngibone abantu abaningi befeyila empilweni bekufanele ngabazange bafeyile. Kungekho nomoya omubi obahlasele, kungavukanga zitha kodwa bona ngokwabo abaphenduke baba yizitha zabo uqobo lwabo. Bazigebenga bona themselves ngoba bengafuni ukulalela abazali. Kuko konke esikwenzayo kudinga ukuthi sazi ukuthi siyasidinga isibusiso somzali. Mangikhuluma ngomzali, angikhulumi ngalokuzalayo kuphela. Angikhulumi ngalomzali wena oshera naye igazi. Ngikhuluma ngomuntu omdala kuwe, ngikhuluma ngempunga elathi iBhayibheli uyoyisukumela esitulweni impunga. Kusho izwi likaJehova. Ngikhuluma ngomzali, ngikhuluma ngomuntu osenext door, umuntu omdala, ngikhuluma ngomuntu ohlangana naye emgwaqweni, ngikhuluma ngezihlobo zakho abadala kuwe, abazali labo. Umzali lokuzalayo enyameni unamandla wokukubusisa. Izibusiso zakho uyiphethe kanje. Umzali wakho uthe kubusisa uJehova emazulwini, ububusisiwe umzali wakho la. Mesakuphilela kumnandi kabi. Neziqalekiso ngokunjalo uyiphethe kanje ezandleni umzali. Akudingike ukuthi aze alikhiphe igama ngomlomo. Ukwenza kahle kwakho kumzali, ukumnakekela kwakho esekhulile. Ngoba abantu abamnyama banomkhuba wokukopa yonke into ebantwini abamhlophe. Kuningi esikuthathile ebantwini abamhlophe kodwa kukhona ekungafuneki ukuthi sikuthathe. Njengokuthi uthi ukhona ekhaya ungasebenzi, uthathe umzali umuse ekhaya labadala. Abantu abamhlophe bahambisa abazali babo ema-old age home. Kuhle kangakanani ukuthi uzinesele yena umzali esegugile masombona ukuthi mhlawumbe uyasebenza, isikhathi asikho sokumnakekela emini, umqhashela umuntu ozomnakekela. Yazi kungani kumele ukwenze lokho? Ibusiso futhi kuhle uthatha uthando lomzali umnike, wakunakekela wakukhulisa kwaze kwafika la.
sokhulile manje namandla uyasebenza. Buyisela phela nawe luthando. Ukuze kube kuhle enkosini. Ephesians 6. Bantwana hloniphana abazali. Kuhle lokho enkosini. Uyabona ukuthi ke isibusiso sakho asiphumi kumzali kuphela, sehla nasezulwini. Umzali awumphenduli noma kanjani. Siyazi ukuthi abazali bake basithukuthelise abantwana bethu. Bake basithukuthelise abazali. Ukuxolise nje. Xolise into ongayazi, ungenzanga lutho kodwa ngoba nangu uyathetha. Uxolise. Ungabi yilo mntwana ozothi hayi mina ngikhathele. Hayi lo mama uthetha njalo. Hayi ini thula. Umyeke athethe. Angithi ezinye izinto azenziwa ukuthi umzali akalunganga. Zenziwa ukuthi sekekhulile. Abantu abakhulile bayathanda ukuthetha. Bayathanda ukukhala. Abogogo. Bayathanda ukukhala. Abakhuluma isintu ke kahle baze bathi uyidlozi eliphilayo. Thola isibusiso kugogo ongamazi emgwaqweni umbingelele nje mama ninjani? Siyaphila. Xolile naye kahle. Uzowazi amagama amnandi azophuma emlonyeni wakhe ayakubusisa. Ibusiso itholakala kanjalo. Isibusiso uyasisebenzela, asimane sehle. Uyasisebenzela isibusiso. Umzali wakho meke kubuka. Umwashela. Ukhuluma naye kahle. Thatha inetlipa, umgunda amazipho, umthengele ifasikoti, umthengele iduku umkhulu, umthengele isigqoko, uyazi umthengele ibhantshi. Umenzele umdoko. Khona into oyitholayo lapha. Ngendaba yokuthi imdala. Ubudala bunesibusiso esitholakalayo. Wena osemncane wenza kahle phambi komuntu omdala. Okay. La ekumphenduleni umzali noma kanjani. Ekumdeleleni, ekungamnakekelini, ekumthatheni kwakho umuse ekhaya labadala. Engafuni. Phendule nje noma kanjani umzali. Hey, inzima kabulo ndaba leyo ngoba iphendula into zakho. Kusho ukuthi kahle wena ulanda isiqalekiso. Yakhangeza kanje ukhangezela. Ngiyaxolisa isiqalekiso. Hayi. Manje bazalwane la esiqalekisweni uzohamba wena ngithi uyofuna ukuthi yingani into zakho ingalungi. Phela imishado, phela imisebenzi, ungawutholi nomsebenzi uthi awufuna lokho othi akwenze nje kungenzeki. Uzuthi hey ake siyozwa kwabanamanga. Ubathole ngempela abanamanga. Abanamanga ke angeke bakutshele iqiniso kulaba abanamanga. Abafuna imali. Bazokutshela ubuthakathi obungekho. Bebe beyibona iqalekiso ukuthi iphuma kumzali. Ngoba engafuni ukuthi uphume nale mali oyiphethe sokukhohlisa. Ufike kwabathandazayo. Bebone ukuthi lo muntu uthwele kanzima nje yingoba akazange azaphathe kahle umzali. Ngiyabazi ke mina abathandazi abakhulumi. Vela phuma umuntu akushiye lapho. Aye ngaphandle orathi angisaboni lutho. Engabe utshela umuntu ukuthi yazini sihlobo sami. Umoya la uveza ukuthi kunezingxabano ezikhona ezithanda ukuvuka phakathi kwakho nomzali wakho. Manje ngendlela inhliziyo yomzali wakho ingajabulanga ngakhona ikubangela lobunzima. Umuntu angafuni ukukutshela lonto le uzokusebenza into engekho. Khona ke izinto ezingalungi uyohamba uzovinjwe ulwandle ufuna ukusizakala kanti into zakho zamiswa ukungahloniphi umuntu omdala. Yabona isalukazi esizala umamakho
ubosazisa esizala unyoko, bosazisa leso salukwazi. Siphethe inhlanhla njengomzali ugogo. Manje ke mawuzofika ke kwabakhulekayo ke sobuza thina ukuthi uthini umkhuleko ekumele siwuse kuJehova. Ngoba phela lana siyabona ukuthi kuneyingxabano la ezenziwa umuntu omdala, akho mkhuleko uzosiza lento yakho ekuphethe. Sikhuluma amaqiniso angithi awukho. Wena okwakho ukuthi ubuyele kumzali uyoxolisa. Shaya phansi ngedolo. Uthi mama, baba noma gogo omkhulu engakhuluma kabi. Manje ngizoxolisa. Angizange ngunakekele mamami, ungikhulisile. Ngikuyeka ngisho ugula ngakuthelela umdoko. Ngifuna ngisho imali yakho yomholo yokuguga, ngiyifuna nangendluzula. Abanye sibabonile la einkundleni zokuxhumana beshaya abazali. Xolisa mntasekhaya, wehlele ngezansi. Uzoxolela umzali futhi uzojabula makakubona uzithoba. Uzokuxolela ngalesikhathi akuxolela. Bayathanda abantu abadala ukhipha igama lokuthi inkosi ikubusise. Igama lelo elikhulu, inkosi ikubusise. Wena nabantwana bakho basho njalo. Uyazi leso sibusiso siyenzeka ngempela. Babusiseke ngempela nabantwana bakho ngegama nje. Uyasuka ke lapho usuyapi? Usuya kuJehova uNkulunkulu. Yazehlisa kuJehova ibusiso zakhe. Ngoba wenze kahle lezansi kumzali wakho. Yena uwumzali naye kodwa kulobe ke kuthwele esiswini, kulokulethela emhlabeni, wenze kahle. Uthe Efesu 6 kuhle lokho enkosini. Ngalesikhathi wena uphuma uye enkonzweni udumisa, hawu kuhle lokho, kuhle. Ngisho kusekuthiwa ke noma ke umuntu ke ekhaya oneladi khulekisa abantu, baphile abantu, phile. Ngoba le nhliziyo yomzali ivulekile, izulu lihle kuwe. Izinto ziyenzeka izinto kuwe. Ngaphandle kwesiwasho. Asizo zonke izinto eziphathekayo ezizosiphilisa. Akusizo zonke. Siphiliswa nangamazwi aphuma emlomeni nethembe lisenhlizweni nokwenza kwethu ukuthi senzani. Ngoba soloku sithe abantu mebekhuleka. Umuntu ngapha uyakhuleka ngapha wenza ungezwe. Bazali. Ngapha uyakhuleka. Bayakwenza abantu. Ngapha uyakhuleka. Ngapha wenza ukungezwa. Ngapha uyakhuleka. Ngapha kanakekela abazali. Unegama lokuthi umzali vele kwakuyiright yakhe ukuthi emlethe emhlabeni bese ayamkhulisa akamkoloti. Unalelo gama. Yes, siyavuma umzali mase kakukhulisile awumkoloti kodwa ngithi lokhu ukwenza ngothando. Lokhu ukwenza ngothando. Manje kumele sihambe sibheke indlela zethu. Abantu bangakhuleki kuphela. Bahlale egameni lokuthi kufanele sikhuleke. Sikhuleke imini, sikhuleke ekseni, sikhuleke ebusuku, siphile ngokukhuleka, sibalekele imimoya emibi. Kodwa sidelela abazali. Ayihambi kanjalo. Lento iyahambisana hand in hand. Inhlonipho, irresponsibility, yimikhuleko. Umoya mele uthi ugijima lana phakathi kwabantu. Ugijima ekuthanini. Bayahlonipha, baziphethe kahle abantu. Yazi ngikhulunyiswa umuntu engingathi ngahlangana naye ehlane. Yazi ngendlela wayekhuluma ngayo umama wakhe lo mfana ewumthandazi. Hey Nkosi yami, edelela engekho umzali ekhuluma, ngike ngazibuza ngathi maseka phambi kwakhe umdelela kangakanani ngoba labafana banamandla bayazi ukuthi baphushela abazali umzali awelele phansi. Mthandazi. Ngaze ngasho mina ngathi noma bese kuthiwa ke ngiyalifuna usizo ngiyangiye kulo odelela umzali. Ngeke.
iyafana nalesa ke sayixoxa yokungaklini, yokuyosebenzela abantu endaweni engcolile, iy'ndwangu ey'ngcolile, ngcole emakhethenisi, yonke into ingcolile. Naye iyasabeka, iyafana nayo le. Nokuziphatha kwakho iyafana nayo lesike sayikhuluma ukuthi ulimi lwakho luqoqe. Hlonipha abazali, hlonipha ekhaya. Ukuthi wena umdala la ekhaya akusho ukuthi wena umzali fanele makungena wena ubuye emsebenzini aqhaqhazele wena kumele usatshwe ngoba wena la ekhaya wamisa umsamo. Wena la ekhaya hey makafikile ubhuti omkhulu lana noma usiswa la ekhaya kufanele kusabeke. Hey uye phela ukwazi ukukhanyisa impepho emsamo, kusebenzi kanjalo. Thoba, hlonipha abazali. Kuhle lokho enkosini. Izinto zakho mase uqalekisekike. Yabona isiqalekise esikhanda umzali. Hayi noma singayiphotha intambo ntanse ekhaya, ayikho esiqhaqhayo. Uwe ozoziqhaqhela ngomlomo wakho ngokuthi uhambe uyoyithoba phambi komuntu omdala, uxolise wena phambi komuntu omdala akuxolele naye. Lungisa indlela leyo. Athi sibonge. Cela inkosi